Senani, if you just tuned in, you just made it in time for Hustler's Corner on the Mayday Connection. Yeah, we're joined by the founder, Yayo, the Leather Lab Co. Igama lakhe uSikhulile Manzini. Sikhulile Manzini, welcome like Gagasi FM Mayday Connection, my brother. How are you? Ngibingelele kakhulu ukuthi mengenayo e-studio bese ngibingelele nakubalaleli. Ositshene kabanzi ukuthi uqhamuka kuphi kuphi ekhaya nane business olenzayo ibusiness lani kahle kahle. Usikhulile Manzini usuka endaweni yakwamhlabelingana eMangoze ngikhulele khona ngafunda amazingeni aphansi emfundo ngaze ngafunda qeda matric ngifunda khona endaweni yaseMangoze ngaza ngala eThekwini sengizofunda eMangosuthu ngizofunda izifundo ze-engineering. Oh, ngizwa kahle baba. And what does your business do? Leather Lab Co. Nenzani business enithi ni co-function yenu ni focus kwini? Yeah. Leather Lab Co. I-business elisebenza kakhulu ngomsebenzi ngama products we-leather esingabala khona ikhwama, ama-wallets, ama-card holder, amabhande, ama-watch straps. So you manufacture nina? Yeah, manufacture. Oh, fantastic. And what inspired the leather? You could have done so many things. Why leather specifically? Ngikhuluma iqiniso ngizothi kunalento kuthiwa there is life after varsity. Okay. Yeah. So after varsity ngengaba kwisimo sokuthi ngibheka umsebenzi noma ngiqala elami business. So ngokubuka ama skills enginawo nama resources enginawo phambi kwami okwenza kwabalula ukuthi mangiqala ibusiness leleda ngizokwazi ukuthi ngimanage everything. No, that's fantastic. Now tell us ukuthi ke uliqale nini le business lisebenza kuphi abantu bangalithola kuphi? Ibusiness ngiliqale ngonyaka ka2019. Sure. Business we are based la eThekwini but sidayisa kakhulu enkundleni zokuxhumana ongaba o Facebook, Instagram kanjalo. So yeah. So it's like an online business kahle kahle umuntu ukwazi ukuthi ngiyakwazi ukushutha ileather mhlawumbe ethize into engiyithandayo bese nginisendele ngeke ngenzele into ukuthi noma nama products are fixed vele lenza sinama products are specific esiwenzayo uma ufuna into efana naleyo sisho ukuthi singakwenzela but kuthatha isikhathi ungabuthi into efuna manje ngoba yeah. Okay, then it's not impossible then as long as ingakwazi ukwenzeka that's brilliant. Like you can't hold a low iphethe lapha. Yes. How long does it take for you ukuthi uyenze? Okay. Ukuthi ke ama products wethu siwenze ngemshini kunama process khona la sifike siwenze khona ngomshini sibe siyothunga ngezandla you know. Okay. So mhlambe emshinini ithatha 4 minutes ukuthi sikhathe ngomshini bese ukuyithunga njengale engiphethe njengamanje ithathe let's say 15 minutes to make. Oh, that's good. Oh, that's good. And a big backpack? Yeah. Yeah, don't. Yeah, when it comes to lao ithatha isikhathi ngoba maningi ama piece esiwahlanganisayo. All right, we're sitting with the uSikhulile intwana yakaManzini la sikhuluma ngecompany yakho ba manufacture ama products leather, ama pouch, ama leather, ama card holder, ikhwama so check out very soon ukuthi ke siconnecta kanjani lapha enkundleni zokuxhumana khona sokwazi ukubona kahle kahle ama products abaphethe. Siyalizwa business lakho vethu, we hear the good things about it. What are some of the challenges obhekana nawo ngokuba sebhizinisini kanje? Ngiyabonga umbuzo. Ama challenges okuwona esibhekana nawo kakhulu indaba ukuthi ngabalula ukuthi sidayisa kakhulu online. So uma sidayisa online abantu khona abantu abakholela kakhulu kulento ukuthi mangifuna into ukuthi kumele ngiye esitolo endaweni ukuthi la ngizofika ngithole khona. I know ukuthi noma nini mangifika ngizobathola. So kukhona umuntu ozofika ebona umsebenzi wethu enkundleni zokuxhumana bese kuba ukuthi uyawuthanda umsebenzi kodwa akasethembi. Yeah, so inkinga esiba nayo kakhulu yileyo engicabanga ukuthi nje namhlanje izoncipha ngoba ngikugagasi FM mangiposta abantu bazobe bebona ukuthi hayi le ndoda kushuthi into yayo ikhona. Yeah, into ngempela. And what do you, if you were to dream, njengamanje live on air, what does your future look like? What does your business look like in the future? Okay, ngizoqala kwi near future. Sure.
so ngiyafisa ukuthi sibe nama walk-in store amamole athile nationally ngokuhamba kwesikhathi sengabe ukuthi brand siyenza kube into ya international. That's very good. That's beautiful. That's not far-fetched. It's possible, it can be done with a lot of work eniyenzayo bafethu. Enye into ngifuna ukubuza ukuthi who's your core target market kahle kahle? Nifuna bani obana lenibheke kubona ukuthi abantu enifuna bathenge ama products eni? Okay, ngicela ukuhlanisa kanjena lento. Ama products wethu siwa design ukuthi akhave ahambisane nendlela eziningi abantu baphila ngayo yabo, indlela umuntu aqoka ngayo, lifestyle yakhe, izinto mhlawumbe umuntu ayiphathayo. Njengamanje abantu abaningi khona abantu banamafoni nga2, so thola ukuthi umuntu okay lo muntu sekuyamuphoqa ukuthi aphathe kube khona i-sling bag, uzokwazi ukufaka amafoni, ngeke ufaka amafoni awu2 ne-wallet emaphaketheni, so something like that. Yeah. So ni design according to so nombani kahle as long as lento lama products eniwa tailor make ukuthi akwazi ukusebenza kunombani umuntu ongena ocabanga ukuthi angasebenza ukuthi umuntu nomuntu kune products ehambisana naye. Sure. Amaxabiso wona hamba kanjani ngoba phela umuthi lena hey kanje. Yeah, no, ngizoqala kuma card holder sathi ama card holder ethu aqala ku 360 minimum, I mean ku 160 minimum, then arrange kakhuphuka ngosikuhlwane ngohlobo lama design, so mayikhuphuka ke no wallet kanjalo baqala ku 250 kuye ngokuya ikhwama ke okay izihlukahlukene ikhwama khona ama sling bags of which aqala ku 600 kuyaphezulu kanjalo ke nama laptop bags. Good prices. Those are not bad prices, very very good. So sikhumala kanjani nawe sithola kanjani sibona kanjani lezi ikhwama lezi eziku social media njengamanje? Okay, ngicela ukusho something engakayibalula ukuthi oqala ama products wethu into eyenza ukuthi ahluke masikwenzela something, it's like senzela wena into yakho specific and yakwazi ukuyipersonalize futhi personalize even personal attachment. Yes, so yeah, indlela yokuxhumana nendawo ezitholakala kuzona sikhona I think in all social media platform. You can just search Delete Lab Co. Yeah, it's Delete Lab Co. Unoma Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Yes.